umphathele i-gift, apparently it's Valentine's Day. Dumisani the lawyer and the Sane are going out on the Valentine's Day. Ooh. Bakhulume-ke usisika Linda uZinhle noSane. Bese ila sithola khona-ke mfethu ukuthi uSane like she doesn't have a family, akanayo indawo la angaya khona. Naye akahleli ngoba ethanda nje kule up situation, akana choice mfethu. Sad indaba yakhe. Shuthi nalaba abazali bayalinda bayazi ukuthi uSane like akanandawo la izoya khona, ingakho nje bethatha advantage bemhlukumeza kanje. Hhayi baze bakhohlakala abazali. Siyibona i-date yabo. The date is so cute. Uma bahleli lapha nje ematsheni, the scenery, bashawa